Partner light skin or dark skin? It's light. Okay, light skin. How long have you guys been dating? Since now 2 years, man. Okay. And when last did you see your partner? Izolo ebusuku. Okay. And what is your partner's name? It's Khulufelo. Kulufel. Okay. Yes. No Kulufel. Light skin. Dark 2 skinned, years. 2 years. 7 months. Thando. Hayi Khulufelo. Hello. Hello. Hayi Khulufelo. Dark skinned. Izolo ebusuku 7 months. Hayi 2 years. Khumbula ukuthi bona izolo usuku and Yes. vano umuntu wakhe izolo. Kusho ukuthi ukhulufela omunye ke. Yena ngithi Ukhuluma mina nobani dark skin. kahle manje? Manje usokhuluma nomuntu wakho bamba ifoni sister. Ukhuluma noThando. Eish. Unjani? Ngikanjani? Ukhona. Oh, manje kwenzakalani? Kwenzakalani ngokhulufelo? Wena ungatshela mina ngoba mina bengisebumnyameni. Hayi baby, mana ayikho kanjalo lento le. Bengekho mncane mos last time bengikhuluma nawe izolo ebusuku. Ukhulufelo ungenza isilimi. Ukhulufelo ubani? Umbone izolo ebusuku. Awuyisilima baby. Ubone mina nokhulufelo izolo, nokhulufelo na 2 years uzwana naye, mina na 7 months uzwana nami. Eish. Man baby, azini lento le ngicela siyikhulume kahle manje ukubona tu. Uzongibona nini? Yeah, ngiyakuzwa ukuthi asikesi ungibona nini? Mawuqeda ubona ukhulufelo. Indaba kakhulufelo ayingihlalisi kahle. Ukhulufelo ubani? Uthi light skin. Ujola nane for 2 years. Bajola for 2 years. Nokhulufelo. Ungizwisile kahle. And ke light skin. Mhm. Ke yellow bone. Ayikho kanjalo lapho ngicela sizoyikhuluma sikisho man la yazi angifuni lento le sicabanise